Let's go, hey. Very escape. Very escape. Very escape. Very escape. Akushabashayo bafethu. Vele sesiDisember sodinga umbhede. Wasudinga ubani ozolala kuona. Asushiseni. Yeah. Yebo. Washa wena. How can you feel it? Oh yebo. How can you feel it? Oh yebo. Woza picho. Kichima njengemoto, skinqika njengesonto. Woza mabhebeza. Hayibo. Awuthina mes. Hayibo skichima njengemoto, skinqika njengesonto. Yebo. Thina mesdakiwe skichima njengemoto. Kodwa muzi mampintsha la. Ngiyamuzwa vele. Hayi. Hayibo. Hey. Iwe umngani wami. Bampintsha umngani wami. Let's go. Thuzini umngani wami. Hey. Babazani bo. Hey bo. uPepsi umngani wami. uJack umngani wami. Dano umngani wami. Babazani bo. Babazani. Yebo. Ibo washa. Yebo. Washa. Yebo. Boom. KZN, Gaga CFM, South Africa. Please help us welcome Ubongekile Mildred Smelane, popularly known as uPepsi Odumo. Indaba. Yebo. Ngiyakuthangelazini. Ngiyakulanda. Chobi. Mildred. Ngumili. Yeah. All right. Ngiyaphila yo. Ngihappy nje. Uyangibona nje nawe. Ngihappy so nje. It's a big day today for you. Yeah. And I saw last night the people that met Empilweni yakho were with you when the album dropped in Qumiso Cricket. Yeah, bungekho yini indaba. Izwi lize laphela lihambe lapho. Bengilungiselela ukuba nawe manje. Ngiphoxekile nje ngakubonanga. I'll make it up to you, don't worry. Please do. And a promise I make is a promise I keep. Ngiyakwazi phela waqamba amanga. Kade sazana ngani usukholiwe. But there was one person obengekho. Ubani? And I feel like right now, if Hlampe Heaven had a phone call, umakuthiwa uyamfonela njengamanje. Ungathini again? Umnyeni wami, ngingamtshela ukuthi ngistrong. La ngishiye khona ngisamile nje ngisayibambile njengembokotho njengomaka sponge. Ngiyazi phela kube khona ama ups and downs. But bengijwala ukumphupha engathi uthi baby sebenza umsukhala sebenza. So nje njengoba bengizokhipha nje i-album lo ngimphupha angiyazi abanye abantu abakholela emaphupheni. But bengilokho ngibona izinto zikhanya. Yabo the time engisebenza into zikhanya mengihleli phansi nje vele kuyithulakele nje. Kube mnyama. Yeah, vele kube mnyama. And uzizwa unjani uthole leyo connection when you took a break from music go njengoba kade usho off air but eloke efikile ngamaphupho ethi hayi sipana kele. Yeah, phela ngeke phela ungajabuli because usukubona umnyeni wakho umuntu obenjenge ebe wena yabo beningahlukaniseki. Kodwa ke emaphupheni bethi we baby asambeni sengala ngisi ngiyapi. Hayibo. Mhlawumbe phela befuna wani. Hayibo, umuntu bekubiza ephupheni esasambe. Base nami ngiqhuba ikhanda lami ngiyahamba. Uyahamba? Hayibo, ngangimtshela kahle nje ephupheni ngithi hayi phela. Uzobuya uhappy. Hayibo, mekuthi angisabuye. I was waqeda. Mhlawumbe uJack ubefuna wani mfethu. Hayi ngeke uwani wakephi osezulwini. Wakephi. Uwani nonkosi phakathi. Hayi ngeke uright impela nje. Yabo menginikeza ama advice ngisho nasemaphupheni. Yabo okunye kangithusa ku sponge. Wavela wavuka ngangingekho. I think ngangikephi isikuphe sales. Ngafonela ekhaya kathiwa usponge uthi uphuphu babami uphupheshi uphuphu baba. So ngiyasho ukuthi okay. Abanye bathi yidlozi elihle but mina ke ngumuntu kaNkulunkulu ngisindisiwe. But I think right la ikhona. Bekwazi ukufika ngisho nasengane. Afike kahle futhi. Yeah, ufika akafika kabi. Kodwa kubiza athi asambeni. Kwena ngakudingi lokho ukuhamba. You back, you dropped an album namhlanje. Ibinjani ijeni ukufika la ukufike khona musically? How's the response to people ububafonela? Was it still the same when Jack was around, when you're still on top? Or maybe abantu bakujikela?
bangijikelele most but phela ngeke ngize ngisho ukuthi bonke abangani bakhe lakho ke uMakoya bebekhona yabo support but khona ezinye izinto ebengiyibuka ukuthi ukube umnyeni wami besakhona bebengeke bazi bakwenza omunye ngimcela ukuthi ngicela uze studio as usually uze studio ngicela bandla ibeat omunye ashonele le and ngicishe ngangayikhipha le album ngenxa yo producer abanye kade ngithi ngibathembile bekhona ngisho no professor khona obaleka nengoma ke eno professor sizokho simncenga ke samncenga no professor uyamncenga naye siyamncenga ukuthi akahlangene nathi uyabazi nje o producer abamanje bayeyisa badinga impama so ungathini mangase babuye after today so drophile and I know you're going to top charts, you're going to do very well. Uzothini mase bebuya game 2? Ayikho into engayisho. I think ngiright ngibadingi. Uyabo umuntu uyakuvezela la esikhathini la usuku umdinga khona umuntu. If engafuna ukupop up so uzomdingelana. Esebona ngoba baningi abangisizile shame Mondlo, skills nje inqaba uMadanon, uNiseni, abakaSimba like nje kuvele nje kaqhamuka nje abantu ebengingabalindele ukuthi bangasiza laba kade ngibabhenga amehla bovu ukuthi laba showcase obalabo dla hayi uthuma mina uthi jo right uthukuzini no ne right hayi kodwa nabo kade ngabagcina ngisabaza umbuzo uzagcina nini ungifonela nje noma check usponge awubhizi uzobuye hayi after December simniki chance after December kodwa nje umcheck umuntu kubalekile ne because ayuthi kuxatshene uthi umcheck nje umuntu uthi uyaphila seswami urathe abe ngikucheck ngisake sakubona utrender not so long ago babes you having a sit down round table nyana with Utira ne about concerns on now about a certain somebody yes I don't want to say portraying umuntu wakho but you were touched ufuna ngiphendula okay ngangimibizela i-meeting ukuthi mina sinoMakoya unjengobhutama omdala la siyakhuluma sahloniphana because nawe ushadile nami ngishadile but so khona ezinye izinto nje engangithi angikuthandi lokho ukwenza la because lo ube udriver kaMampintshwa suddenly seyenzeka into kanje useyenza exactly njengayo so yabo ngangiba confused yabo kwesinsikhathi ngeke nawe ungabe confused asithi nje mengaqhamuka umuntu ozenza isonic nje azenze wena nje ngisho nabantu bakini kuthiwa hayi angamkeqa mina hawo amfaka umkoqa kanjani usuthuli uzomkeqa kanjani usuthuli ukhona nje wena ngoba ngiyazana ukuthi ngiyakeqa ngiyadlala yabo nje yilokho kuphela engangikusho ukuthi mokuthi uyafuna ukucula ibo wena muso ukuthatha exactly ngisho neyingoma manje usakwazi ukuhlukanisa ukuthi uMampintshwa lo yabo and kubaleka kangakanani ukuthi ube wena as a person kubaleka kangakanani for wena lakho kubalekile yabo nami mekaqhamuka umuntu nje uthi uzenza mina akwazi umuntu aqhamuka sethi uyeheni bo yabo azenze mina wena ibe wena icula igqomu lakho uhlale lapha ezulu ungazenza ubheshudu somshisa njengoba washisa umbhede yandazi nje yangidlala uphaqawe kuthi futhi nawe ave ngindlela Hleli kamnandi no Babes Odumo. She dropped a new album namhlanje uzositshena kabanzi about her journey getting to la esekhona manje recovering and she's looking good, she's looking healthy, she's looking amazing. And uyamuzwa nje she's in good spirits. The Midday Connection with DJ Sonic no Khaya Mthethwa 12 to 3 p.m. Sigcwele ngawe abafana base Westing sigcwele ngabo abafana base Afro bezama abafana base Westing bezama wololo wow Selkamnandi no Babes Odumo right here on Gagasi FM, the sound of KZN, all the way from Elamont. Idandokazi lenza show ukuthi ke liyaliphakamisa ilokishi. Kakhulu hleze ngikhuluma ngeLamont mina ngiphuma khona. Nabo Thukzini. Yes, sonke. Nabo Slender the dancing DJ. Sibaningi nje, sibaningi. Kwaze kwamnandi. What do you feel is the biggest misconception yakho uBabes Odumo? Kanjani yini? Like into abathi nje uBabes ulo kanti akukona. Kuningi. Kuningi umtholo bathi ngiyathola.
I also heard. Yeah, thank Let's you. no Zoom umsholozi indoda enamakhanda amabili. Is that true though? Huh? Okay. Smile sakho kodwa. Oh, babes is splashing, guys. Okay, ahlabele phambili adlula. Asithola. Umsebenzi wethu. Yeah, usasebenza nje kuphela. Yeah. No zekete. Hayi Okay. No. Akazi ubaba uzalo mazuma nje. Ngempela it can't happen. No, so akuzange kwenzeke. Okay. Yabo. Okay. Yeah. Ku line 2 sino November sikubingelele kunjani? Yebo unjani? Siyaphila, right wena? Ngiyaphila. Babes Oduma's in the house. Ngiyazi ufuna ukukhuluma nami. Sabona babe. Unjani sala sami? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ngithetha noMasongabe November. Ngibiza uMasowodumo ngoba ngisheni yakho sala sami. Hayibo, ngaze ngajabula. Showcase uyisiqubu ke? Sorry? Ngishowcase uyisiqubu, maybe kubiza ngami. Yes. Ngiyabonga shema ungisupport. Yes, ngiyabonga. So bengithanda ukubuza ukuthi ngamathi ama collabs or ama features that you are excited about? Umadanono obviously. Hey maningi. Uniseni baba kaSimba khona umjidi kuthiwa baba kaSimba ugifted kakhulu yamfana like unzozo nje ngizoyizwa nje. Okay, ngiyabonga sithanda sami. Stay with me. Ngiyabonga amabhebezi ngcongcwa. Oh man, that was a great question. Oh yes. Very great question. Ubani okunikeze the most hot time osipane nayo kule album ezophuma? Ngathi banje. Madanon. Kanjani lokishi? Madanon uyahlupha e-studio. Ubekuhlupha? Yeah, uyahlupha uMadanon ngisho usukhathele ukudonsa ekamereni uzocula livesi like nje uhlupha ngalokho. But ke phela sekumsebenzi. Mengaphusho yena ngizophusho ba. Eish Nkosi yami ngiyakuzwa. Let's go to PMP line 4 sino Sicelo Grand. Sanibona studio njani? Yebo, siyaphila njani? Ngiyaphila. Webes ukhuluma no mfowabo kaBhuti wakho bomashimane mina ngaphikwanga nje. Kodwa ngosamzi ode. Ngithe sahlangana nawe Orlando Stadium lapha ukuthi ukuphithizela ngakutshela futhi ngathi wena ukwazi amfowethu. Engathi ngikhumbula kancane ukuthi yena nembaningi bo. Ngiyakhumbula uzongiqhweba. Nazo so ngifisa kuwena mfethu ngicela uqhubeke ukhule vele izinto ezokushaya especially nje buba fengasekho ngiyazi ubihawu lakho lokuvika njengamanje ufana nomuntu ophethe indlu yodwa manje kodwa into akushiye nayo akuyikwena ukuthi sibone nje usponge yayizwa lonto. Yebo ngiyakuzwa so ngicela mfethu ukuthi nakuthiwa abantu bakhuluma bathini bakathangana yabona ke especially yalo zenza ubafoke nje ukuthi ngikhumbe ngisakazeke and wamuntu ngazi ukuthi akachathwa ngesingane naleyo nto ngathi azangaphalaziswa ibona lonto leyo so mfethu sonike bafethu ngiyabonga into enenzile bembuyise uBhesi and namhlanje yazi ngathi ngithi mina icontent zeza kufika ngoBhesi because all over uBhesi odumo left and right namhlanje ngiyabonga left and right namhlanje ngiyabonga kakhulu Bhesi ngicela ukhule magodo wakithi owasemzini hey owakithi wena yithozi kodwa soniki bayathanda bathandi uyazi nje yithabokugcina and futhi akadlali kumzwile ukuthi uhitha kanjani kule ingoma kazini skills cabanga lo muntu akasekho kodwa mengathi nje skills ungasagundiki yabona kuphelile manje nje uqedile ngicela wena kuphela ukhule ngifuna ube naleyanto vele unaleyadini eyabafo phela yebo ilapho nje. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami ngiyabonga kakhulu. Thank you Sicelo sebonga kakhulu. Awesome stuff. Moving right along asiza ukuthi bathi uthini umlaleli via WhatsApp. Abafana bahle baphethe udumo ayisabonga ngealbum Pepsi nje besilindele mfethu isicefe. Okay, all right. Entila Pepsi ngicela ukubuza mfethu ukuthi ukhona yini osomtholile
uma mahlekisana nawe kahle kahle yayibona ngazi phela nawe kumele ujabule nje umuntu fethu umuntu yayibo ukwazi ukuthi ngabe usukhona yena umuntu osomtholi wahleka sisi usikupha wahleka hey ukuthi okwamanje akwenzeki because bengisastika kumsebenzi okay so engithe ngizamthola nje uvela wayipostela intombi yakhe nje ukhona yabo nje so ngabona ukuthi umjola kusiyona into yami okay ngirathi nje ngihleli noSponge uNkulunkulu uzongilethela umnyeni wesibili 9 VN awudlala lapho Sonic but intombi enhle la ubhek soduma ukhuluma nonkabi la eThaweni hey akadlala mfethu my sister mfethu wenye indawo ngaba lethekeni yami wemfethu athula ngambuka edlala uBebs wadlala uBebs sabe singasizwani impela nodala wami impela lethe yini ngaxila kangaka ngasho ngathi ayikwakubi impela Bebs walona usuku lapha kodwa uyadlala sisami umnandi umculo wakho hayi moja kuleyo ndawo ngathula ngakubona kodwa ngosami ungibongela andihlezi bekhuluma ngento eyodwa i-performance yami ngenza show ne-team yami so nje ngabe uhamba nomfazi wakho uyaxola uzothini phela eish ungixolisele kodwa ngosami kugodiza uzo understand uzo understand ayikho into soyenza na akabe isiqubu adance njengoba adance naye yenze njengoba ngingenza nje ave ngifundisana ke ungaba umshado futhi hawo uqinisile akuqali ngaye sanibona lapho DJ Sonic noma maphumulo umabheshingo madoda webabes ngithangibuze dadewethu ukuthi kahle October manje kahle le album le ususa December phela usufuna siqala uDecember manje sesiyaqala kuDecember nibo liyanda khona lo Englas danko asiqala uDecember ngawu sawuqala ngiyabonga sithando sami sawuqala ukuthi mina ngisebenze kakhulu kule album ngisebenze abantu bengafuni bengathandi bebopha inhliziyo so kasho ukuthi umkhuleka wavungisiza ke so seku December nje manje ngiyazi namhlanje kuphuma ingoma ezu3 from i-album Sip and See yes emakhoneni ngiyakuthanda kakhulu so these are the songs that you dropped today. Yes. Monday pre-album Puma Monday. How many songs are on the album? Zingazu 10 songs. 10 songs. So out of the Zinomampintsha nje Noma Who Matanon So which song out of these 10 songs ogaranta ngayo ukuthi umlaleli weGagasi FM mhla yaphume i-album aqale ngayo and showcase uzoyichopha i-album yonke? Yamampintsha khona engiyenzile I think izu2 or izu3 but lezi ezinamampintsha nje ebhala ukuthi featuring Mampintsha bayilalela izintswembu azikazi zaphuma zaziwe umuntu so kuzobe kuyinena bokuqala abayizwayo khona nomlingani wami lapho ubuhle from our news department in the house paying attention to this interview angimazi noma mhlawumbe khona enombuza nawo njengomlingani wami Nkosi yami I know basically loves music we cannot give him this opportunity to ask one question. I was just here to listen in. Honestly, hi babes. You know, I came in. I was supposed to have left. I came in because I love her so much. And I love you so much. And so far with your career and how you've performed throughout your career, the ups and downs, you've been very open, and you're an open book in the public. I would love to know, Guti, a role that your family, especially your parents, have played indlela oziphatha ngayo, and also how you remain humble. Indlela okwazi ukuyithoba ngayo ebantwini. I mean, listen to the people that are calling in abanye basena ma voice note bathanda abantu and uyathandeka ebantwini, and you still able, you are big, you're a superstar, but still uyakwazi ukubuyela ekhaya such as goLamont and still be Babes Law awazwa abantu, and you still relate to ebantwini. What role did abazali bakho play in Loyo Babes Law? I think bayidlala irole angali niyazi ukuthi ngizala umfundisi PK hayi kodwa umfundisi akamzala umfundisi phela ke kodwa I think ngangisiza kakhulu yabo ukuthandaza
kakhulu bangisizile nje abazali bami ngake ngibheke ngisho abangani bami becela ama advice ebazaleni bami yabo so bengithi mase ngiqina sengithi ngubhebhe sodumo babangehlisa athi la ekhaya usiyena ubhebhe sodumo ubongekile isimilane so kungisizini wena usizami omdala ke awungisizile uma mpitho ingasekho bengitomoroza naye nje siyambonga usisi Nkosi yami namanje ngisatomoroza naye Nkosi yami ahlukani Jesu uma mpitho ayihleze esho ukuthi ayibone ngifana ukuthi nganishada nothu ngoba ahlukani nje nami ngiyambona nje ebuza ukuthi ngishada nini ngathi khonta ngibekele yona Nkosi yami akubekele nathi sihamba nayo masithole kuzolunga nake kathi bangitholele kodwa hey abarakusenani babes odumo fethu you back with the bang khona before la unyathele khona wanganyathela kahle kwenzeka amaphutha missing gigs missing what trendwa you back now from your lips please show a promoter olalele njengamanje venue owner umuntu owenza festival thizeni ukuthi guys you can give ubabes odumo a chance sure ngiyabheja ngegeja this time around. Yeah, guys, ama promoters ushema ave bengithanda so phela amaphutha yenzeka and the time ukhula phela ngangiyingane ezinye izinto buyithatha lightly so manje ngikhulile umqondo yonke into ngumaka sport ngashada ngaba nengane so ezinye izinto sengiyibanga ngenye indlela and sengiyicabanga ngenye indlela so akusafani sengihleze ngiyi early on gigs ubobuza nombanje bazokutshela ubabes ayibonanga lapha emotweni ibhasini lakhe ne team so nje please ngicela show ukuthi ningibukheni guys keneze nisolo sikuphuka kanjani ke babes uma sifuna ukubhuka kwethu ningithola kule number le ethi 081 830 3082 081 830 3082 uba uyiphendula le number le usiswa manager wami uyena sis na ku WhatsApp akuwena mhlawumbe no amazwi ethi afana so ngingafona ngala ke khulume ngala kodwa kufana yebo uyitshena ukuthi hayi Nkosi yami yazi kodwa uqinisile khona la ngicele khona iVN ngibona sekureply nami like ayibona uduka kwenzakalani manje ngitshela ukuthi wena ayafana ama voice Nkosi yami ingoba phuma namhlanje ke lena awu intro fethu take my job please guys lo okhoneni featuring uMadano noMyiseni lo babes odumo take namaphethelo washaweni Gagasi FM